Ngelela abalandeli be-channel sesichazekela amaphupho igama lami kuhlengiwe isibongo ngohambothoke. Namhlanje nesifiso sokuthi ngeke ngichaze lapho khona umuntu ethi uphuphe ibhayi ngabe libovu la seliba nophawu oluthize ke emzimbeni wakhe. Ake ngiqale ke nje ngichaze umbala obovu nebhayi lapho mase ngilandelanisa konke. Umbala obovu bakwethu umbala esiwuchaza siwufake ngokuthi siwusho ngokuthi umbala okhomba okubhubhile, umbala wosizi noma okubhubhayo noma ukukhala noma isililo esikhona noma udlame noma ukuhlupheka nokuxakeka, uyabona, noma ukwesaba noma ukulwa, udlame, uyabona. Yonke leyo nto leyo isuke ifakwa ilombala lona. Yingani kuthiwa lombala lona ufaka zonke lezi zinto? Yingoba usuke uvezwa abantu abangasekho phezu kwalo muntu abasuke bemtshengisa wona ngabo. Yikona konke okwenzekile kwagcina sekuba nalombala obovu ezimpilweni zabo bona lapha bekhona noma esimweni sabo abakusona ngaleso sikhathi. Ngaze ngithe impilweni ngoba vele abasaphili kule ndawo abasuke bekuyona, kusuke kukhona yonke lento engiyibalayo ukuthi kusuke ukukhala, ukubhubha, usizi nakho konke nokwesaba. Yingakho bekutshengisa lo mbala kakhulukazi kulabo abantu abasuke beneziphiwe beshone benesiphiwo sokwenza izinto kakhulukazi zokusiza abanye abantu. Ingabe uhambe engasona isangoma noma ungabe uhambe isangoma noma uhambe engenze lutho, ungazi lutho, kodwa uyabe uyambona, umbona useqhamuka naleli bhayi noma usubona leli bhayi, okusho ukuthi kunomuntu ohambile emhlabeni ongayenzanga yonke into okakufanele yenze, noma kunomuntu owahamba emhlabeni ehambe embetha amabhayi sayisangoma yona yonke leyo nto, noma kunomuntu okhona ohambile emndenini noma owahamba emndenini yenu oveza isimo sokukhalela ukuthi usezinkingeni ezinjengalezi, usekufeni bakwethu. Lelo bhayi likhomba ukuthi ekufeni, igazi, umbala wegazi. Uma kunjalo uvela umbala wegazi, phona kusuke kuthiwani kuwena? Kusuke kukhulunywa inkulumo ethi sicela usisize usikhiphe kulolu sizi esikulona lokufa kanye nalesi simo esiyisona, ukuze sikwazi ukuthi sisebenze ngendlela eyayidaliwe ukuthi siyosebenza ngayo. Abahambe bengazona nje izangoma, bahambe bengawenzanga umsebenzi wabo bekuthunyelweyo, bayavuka nabo bavuke ngalesi simo. Uthola ukuthi umuntu okade ehambe eshonile ungamazeli ubungoma umfice esefake ibhayi elibovu, okusho ukuthi wahamba engawenzile umsebenzi ayewuthunywa ngobani? Ngokhokho bakhe ababemthuma ukuthi uyofika siza abantu abathize lapha, akasakwenzi lento sivuka ngale ulokho emisiwe lapho kulolo sizi lokudumala, lolo sizi lokukhala, kulolo sizi lokufa olumile olungaqedile kuyena. Ngobani na? Akayenzanga lento noma wayenza wangahlambuluka. Ngake ngakusho-ke lokho ngoba zigcine zingasangeni kuphi, azingeni kephi lezi zinto kephi edlozini. Fanele azimukezelele omunye umuntu ozokwazi ukuthi azigeze, azihlambulule, zikwazi ukusebenza ngendlela. Ilokho wayefanele akwenze, ukukhipha laba abantu abakhalayo laphaya ababe neziphiwo zokusebenza, besebenze abantu, besize abanye abantu. Ngokuthi benzeni? Babasuse egazini nasezifweni nayo yonke into yokubhubha ababhubha ngayo. Mase bephakama phezu kwabo sebenjani? Sebehlanzekile. Umbala nje obovu mawubona usuke usho lokho, ukukhala nesililo esicelwa umuntu owahamba emhlabeni enesiphiwo engasisebenzisanga noma enesiphiwo engasihlambululanga noma enezikhwama engazishiyanga. Ngaleyo ndlela uzoqhamuka naleli bhayi ukuthi ngicela ungikhiphe kulolu sizi lwegazi lokufa
engazifaka kulona ngangalungisela laba babekhala kulento ukuthi angiyilungise ngiyenze. Lalela-ke, ngicabanga ukuthi uyakuzwa lokho umbala nje obovu ukuthi ubika umuntu okhalela ukusizwa nguwena ongasekho emhlabeni. Buka lana-ke, na umbala obovu uyawubona, ibhayi elibovu uyalibona linehawu. Isho ukuthini indaba yalapho? Lo muntu ukhuluma ukuthi ngicela ihawu nje liqala lilodwa libika ukuvika. Ngizabona libika ukuvikeleka, okusho ukuthi lo muntu okucelayo ukuthi umsize unesimo somoya wezingilosi zokwazi ukuvika izitha kuyona yonke indawo, like ukwazi ukuvika izitha, ashaya avike izitha, ayiphindisele emuva into avike izitha. Ngithi uyabona, ngaleyo ndlela ucela ukuthi wena umsize, umthathelele lo msebenzi wokuthi ukwazi ukusiza abanye abantu ngokuba tshengisa izinto ezingase zibehlele, bekwazi ukuthi balwisane nazo ngokuthatha izinto wena ozozitshelwa yena lo muntu ozobe phela usumthathelele lezi zinto, wamhlambulula, wangena emndenini, kusebenze umoya wakho ohlambulukile phezu kwakho. Uyabona, isiphiwo sakhe ukuvika izitha, ukunqoba izimpi. Siphiwo nokusiza abanye abantu bekwazi ukuthi banqobe izimpi emakhaya. Inkinga ukule ndawo ebovu lapha, udinga ukuthi wena umhlangabeze khona. Siqhubeke. Nakho umuntu uphupha ibhayi libovu lihambisana nani? Lihambisana nebhubesi noma ingwe. Isho ukuthini leyo nto? Isho ukuthi kunomuntu onesiphiwo ongasisebenzisanga noma ongasihlambululanga, olokhe wahambatha kanjalo engahlambululanga abanye abantu noma engazihlambululanga yena lezi zinto, osakuleyo ndawo yesililo, yokubhubha, yokuhlupheka, yokuba sesizini, yokuba sekukhaleleleni ukusizwa ngoba sehambile emhlabeni, ephakamisa into ethini-ke, nali ibhubesi, nansi ingwe. Okokuqala, ingwe ukhombisa isimo sokuthi ungumuntu osuka ngaphansi kwesimo samakhosi aphethe umhlaba ngokokuphila, kanti nasedlozini eliphezulu kokhokho besi abangasekho wayembathisiwe, wayethunyiwe ukuthi uyofika size imndeni ekhona la ephila, wangakwenza lokho. Ibhubesi leli aphinda lande okhokho abahambele ezintabeni, asize okhokho lapha, asize nabanye abantu. Ibhubesi wabantu laba abahambela ezintabeni, abanye abangamakhosi ababo, abadinga lo muntu usuke ephethe izinto ziningi, uwumgadi weni kodwa ofiswa nokulanda. Ushuthi ake ngichaze kahle nje, loyo muntu onjalo uqonda ukuthi ngahamba ngingawenzile umsebenzi, noma umuntu omdala okunikeza umsebenzi ahamba engawenzile wokuthi akhiphe laba bantu abasosizini ngomoya lo sosizini wokuthi kufanele asebenze abantu, kodwa ngoba kunebhubesi fanele lo muntu umlande entabeni, wadlulela entabeni. Amakhosi lawo, abantu ababembathiswe ngamakhosi awokhokho besi, abantu ababa amakhosi kwayibona ephileni makukhona nengwe lapho, kodwa bahambele ezintabeni. Okwakho ukuthi fanele mawuphakamisa lokho kusiza lowo muntu, uthatha lezi zinto uzokwazi ukusebenza ngazo ngoba zihlanganisa izinto eziningi, ngoba khona nejazi lapho lamakhosi, khona nokulandwa khona kwakho entabeni. Igobongo lakho lakhona uyolamukela, wamukele lowo msebenzi, mase ukhumbula ukuthi uyomlanda entabeni, uyokwenza nejazi lamakhosi, uyokwamukela kube kuninganyana kanjalo. Uyabona, amakhosi ahambela aphelele nawo ubukhosi, abanye babo bachitheka, kodwa wena lento iyavuka phezulu kwakho ukuthi lo muntu ofuna ukuza kwena uyisimo sabantu abangakanani ababephethe umhlaba, nabantu ababethunywe okhokho bezi bemthumela ukuthi akazokwenza lento wangayenza. Ngaleyo ndlela useveza isililo asikhala phezulu kwakho ukuthi ucela ukuthi umsize, umukhiphe kulesi simo lesi
Sidlule size lapho uthola ukuthi khona ubona ibhayi elinamakhosi qobo noma elinekhanda lamakhosi noma amakhehle, kodwa amakhosi atshengisa ukuthi cha amakhosi laba noma abantu abakudala. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi wena qobo lwakho kunabantu ababe nesiphiwo abangasisebenzisanga noma basisebenzisa kodwa bangasihlambulula, bangakwazi ukungena emndenini, balokhe bama kanjalo, kukhalwa kanjalo namanje kusanjalo, kodwa lo moya ufuna ukuvuka, uvuka usizo wena ukhiphe lapho osizini ususebenza ngawo unjalo. Labo bantu bangamakhosi vele, angaba bahambele ekhaya noma ngabashonile ekhaya, kodwa abantu laba abaphilayo abangamakhosi abangawunakanga umsebenzi wokuthi bona fanele ngabe bayenze njani, bawenzile. Uma wena ubasiza bazosukuma bame ngeenyawo njengoba benjalo, bangene emndenini, kodwa umoya wabo ube yiso lezingilosi phezu kwakho ukusiza wena uma ukwenze ngendlela. Ngiye ngithi-ke kanjena-ke mina, uma uhlabe nje imbuzi ekhaya lakho wenzela umuntu ongasekho, izimpondo zembuzi yakwakho noma isikhumba sakwakho ukusithatha usigaxe emhlane yini mase uhamba naso wehla wenyuka la nezimpondo uyifaka ekhanda yini na? Cha. Wenzela umuntu ongasekho angithi, uyena ocele into angithi. Ukwenza ukuthatha uqede lapho ubeke emsamo, banikeze bedle, qede zonke izimpondo zakhona uzibeke emsamo, abanye bazishayela la phambi komnyango angithi. Umbuzo wami uthi-ke kwenziwa yini ukuthi umuntu mase ethathe umsebenzi womuntu omnikezile umfice esehle senyuka esefake le umbala obovu owusizi kangaka kubantu abasuke behambile na? Ngoba into sofanele wena uyenze lapho ukumsiza phela lo mbala ukhomba usizi phezu kwempilo, phezu kwesimo akusona ngaleso sikhathi. Kodwa ukuthi kufanele wena ukhiphe, uyabona njengoba ngithi ihawu, ngithi ibhubesi, ngithi laba bantu abakuleli ibhayi leli, isimo sakhe yena wena ofanele umkhiphe kulombala obovu usebenze yena, hlambulula phela leyo nto. Idla igobongo uhamba wamkele lo msebenzi okwakufanele wenze. Uma udla igobongo yila ukwazi ukuxhumana khona naye, umhlangabeza, umdonsa kulesa simo. Ongangokuthi uma wenza lo msebenzi wegobongo akusiyona ngisho nanento efanele ngabe kuthiwa ibukwa abantu, lo yaziwa abantu, uhlala kini uzuyiqede leyo nto, ngoba kusuke kuyinto eyinto enokuba nje sakufelwa sasinyama noma ey'ngane nje ngokuthi umuntu uma engena emntombini bakhe uthole ukuthi wahlala ekhaya, yinto nje ewumgonqo osuke efanele wena uyenze. Ufana nomuntu ogonqile, uhlangabeza lo muntu lona, ngoba ma wehla wenyuka phansi phezulu uhlangabeza umuntu ongasekho, uzoba la uzophambana khona, uzodibana nabantu abazokushaya ngey'thunzi ey'thize, iphazamiseke yonke lento. Yinto esuke ingafanele nje nayibonwa abantu uyenze ekhaya lakho, ingakho uyenza ekuseni, uvuka wenze ekuseni konke okwenzayo ungabonwa abantu kuba kushaya lezi khathi ususendlini usuqede nya uphithizela nje egcekeni lakho kuphela ngoba uvikelekile phela. Yila khona bona khona abantu bakini, uyabona, bakulula ukuthi yonke into yakho uyenze. Manje abantu umuntu umfica phansi phezulu, uyaphansi phezulu namabhayi, akumele wenze kanjalo. Lento uyenza la futhi akusiyona nento engabe kuthiwa kufanele bonke abantu bayenza engazuthi fashion, ngoba kubantu abasuke becele lento ukuthi bayenze akukuhle kubona, ingakho beveza umbala wosizo, umbala wokudumala, umbala akusuke kungasikho okuhle lapho. Manje wena uthi mase uyenze lento uphinde futhi uthathele ngubo uyithi mbo, njengoba ngilinganisa uthi uke uthi mawuhlaba imbuzi mase uthatha izimpondo zayo uyithwala ekhanda made wenzela umuntu ongasekho. Cha, nakho awukwenzi kanjalo. Uthatha izinto zakhe mase uqedile wazihlambulula uzibeke lapha njengophawu lokuthi wakwenza wena lokhu. Ungabushiya ubuhlali mhlawumbe obuthize njengesiphandla kuwena, hayi ukuthi ungabushiya futhi obushiwe okuyibona okuyena umnikazi walento obukade umenzela oyokunikeza bona ubufakeke, obumhlophe futhi kakhulukazi ubufakeke. Lobo bunye ubeka lapha ngoba umbala wokuthini na kuwena. Usuqedile ukukhipha
loya muntu lapha kulolu siza kade khala ngalo sefanele kuphakame yena ngilosi yakhe qoba isebenze phezu kwakho ehlambulukile ngenile emndenini wakhe. IBHAYI nje elibovu lisuke lisho lokuthi uyacelakala wena uyothatha umsebenzi womuntu okhalayo lapha esigodini akusona sosizi lokuthi umisiwe lo moya wakhe fanele uzalwe kabusha ngawe. Igobongo nje lisuke lisho ukuzalwa kabusha impela kumuntu, kodwa ezalelwa umuntu ongasekho wayefanele enze umsebenzi angawenzanga walibala ezinye izinto. Ngaleyo ndlela uzofika ekhala igazi lalombala, khala usize, khala indumali, ekhala ukujabha, ekhala yonke ngoba umoya ofanele awusebenzise akawusebenzisanga. Umoya ofanele awuhlambulule akawuhlambululanga, walibele ukuhamba nazo izinto lezi. Cha, bakwethu lalelani intshela. Uyabona lento leyo yokuthatha amabhayi wathi vuke emzimbeni akusebenzi wona. Kusebenza umnikazi wento osuke wena ukade umkhiphe lapha, usuke ukusebenze yena. Manje mawukuhlanganisa kanje lokhu ukuhlanganisa ubuyisela lapha okusigcino uyahamba kushinge ngakubali ukuthi yingakho uthola ukuthi kunezangoma ezimbatha amabhayi umgwaqo wonke ehlenyuka. Uthi mawuthi uyabheka noma mhlawumbe uthi uyezwa indlela asebenza ngayo uthola ukuthi ayihlangene yonke lento ngoba useshiwe loya muntu owayezosebenza ngayo, kodwa wabhizi wenza njani, wancemela naye ukuzifaka esimweni esinjalo. Ukusebenza usuke uzosebenza okudlulele kunalento oyenzayo. Hlambulula lenze igobongo uhlangabezelo wamuntu. Ngabe ukutshengisa ukuthi umuntu owumvikeli ngoba utshengisa ibhayi lehawu uzohamba uthenge phela. Ngabe ukutshengisa ihawu lebhubesi uzohamba uthenge phela. Uzothenga lezi zinto ayishilo. Ukuhlangabeza yena ngesimo sakho nawe ngokwazi ubani lo mhlangabezana usibani oyisimo esinjani usuke kutshengisa lokho. Uqede lapho uhlangabeze ubuso uqedile ukwenza lento oyenzayo ibe nje u7 days mawuyenza. Ngoba bakwethu njengoba sebekutshengisa kanjalo base bekuchazela ukuthi lo muntu vele omhlangabeza umuntu lo owathwasayo kudala, abanye bangahlangatshezwa, abanye bangakhishwe emanzini. Uma nje livela kanjalo lo muntu wathwasa, omunye lo muntu akathwasanga wakushiya wakubalekela mhlawumbe okokhokho emumva wayeyisangoma esathwasa emanzini, isangoma esathi masifa sasedlulisela umsebenzi kulezi zingane zangakwenza lokho. Manje lo muntu ulokhu akhala kanjalo lento thathani lo msebenzi phela nuwenze nuhlambulule usebenze nina cha nikwenzi. Kodwa akubona usuyosebenza ngoba usuze wambatha ibhayi leli ukusho ukuthi cha wena uzomhlangabeza ngale ngubo lena, ukuhlangabeza ukuzifaka esimweni akusona ngokwesililo nangowesimo akusona lapha esigodini aboshwe kusona naso sizini aboshwe kulona. Emva kalokho uyothi mongenele ngoba mawenza ngisho nalento awuyingisho esontweni. Uma usegobongweni awuyingisho esontweni. Iyamangaza uthola ukuthi ufica umuntu wenza lezi zinto usehlanganisa isonto, usehlanganisa ayihlangani leyo nto ngoba into esuke idinga wena nekhaya lakho iyindawo yobunyama. Ubobona ngoba abanye mabeshonela abavumelekile ukuthi beyesontweni baze balinde izinsuku zibe u7 ukuze behlambuluke kuyimabe yesontweni, ngoba basuke ekhombisa isimo sokuba sendaweni eminyama. Nawe usuke kulowo ndawo uyohlangabeza umuntu owadlula ngesimo esinje futhi okuyisimo eyindawo eminyama. Nangokuthi nje abantu abafanele bekubone wenza lento ukuze abantu bazokwazi yonke into ngawuthi usibani sevuka okhokho wakhe wahamba engalungisa useyamlungisela manje bazokushaya abantu phela, ngoba bazokwazi wena uyilesi simo uhamba uyakhuluma wenza awuyikhulumi ngisho uyikhuluma leyo nto uyenza nje lapha ibe imfihlo yakho, umoya okuphethe kuba uwena owaziyo. Awuvuli wonke amapage yonke into uyibeke obala. Lento isuke ikuwena phakathi kwakho nalomuntu okuyena othe yenza lento umhlangabeze. Uyabona? Manje abanye abantu bavele bazidayise bona. Bazidayisa umuntu akwenze kube yifashion. Ajike lapho futhi ahlale kulento angasayihlambululi. Uyoba busy nalento. Yajika futhi lento ayisasebenzi ngoba ubuyisela umuntu lapha la kade evela uthi mkhiphe khona. Umbuyisela khona wena. Ngiyacela mina bakwethu ukuthi uma wabona lamabhayi ngizochaza nje lawa nje namhlanje.
noma okwamanje. Because la uma ubone kanjalo, lalela dadewethu, lalela bhuti, lalela sisi, lalela ma, lalela gogo. Lento yenze kanje. Ungakuthathi ngokuthi sekufanele uhlezi umbethele. Kunamabhayi abazokunikeza wona. Ingakho uthola ukuthi umuntu ufika abone elibovu, uthi uyabona usethe eliyelo, usethe uyabona elimhlophe. Wenziwa yini kulethu lamabhayi nalezi zembatho? Ngoba usuqedile ngokulanda loya muntu lapha kuleya ndawo ekade kuyona waphakama. Sefanele manje ambathiswe kanye nawe ngalezi zingubo ezinye esezishintshe yena ekubeni ilesa sinyama kade kusona sasosizini sokufa sokuthi wangawenzanga umsebenzi, wamiswa, wangazenza izinto ayithunywa wamiswa, wamlanda sengena kanye nawe kulamabhayi lawa awukhanya, usukuhlambulula ukukhanya, awukusebenza, awezithunywa, kuhlangane ukuthi ngci akhuluma umuntu asebenze. Umuze ethi umuntu ayi bakhuluma ngeke phela bakhulume entweni kade bevele beyikhuluma nawe ukuthi bashise yena basize kuyona, uphinde wena mase uphinda bazokhuluma ngeke bazosuka bahambe. Uzomela nje lapha kude ngoba awukakakwenzi lokho. Angene emndenini usale wena uqhubeka nalento. Fika isikhathi sokuhamba emhlabeni nawe ubhizi kulento awuyihlambulula. Hlambulula mfowethu lonto ubeke lapha emsamo, nezwa yini? Ubeke lapha emsamo amabhayeni, akusho ukuthi awusona isangoma noma uyona ini. Makuthi khona bathanda kakhulu ukuba isangoma. Into ebalekile umoya osebenza, umoya okwazi ukubona into njengalapha, ileyo nje. Umoya wakho nokuzwa bama ekhuluma abantu bakithi uhlambulukile madoda. Niyayizwa yini into engishoyo? Okwanamhlanje ngicela uma lapho ngizophinde futhi ngibuye nezinye izincazelo zezinto cha ngizobuye futhi nezincazelo zamabhayi. Ngizokhuluma nje lokho ngithi ngize ngifike emakhandleleni ukuthi amakhandlela kanjani efanele usebenzise. Suke kwenza lana okwanamhlanje ngizoma la nje ebhayini elibovu. Ngiyabonga.